Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje isahluko sesishiyagalombili sencwadi Amanyala enyoka ebhalwe nguMandla Ndlovu. Isahluko sokugcina-ke lesibafundi, kweyilandelayo izifundo sobe sesiyichaza-ke lencwadi Amanyala enyoka. Ake sifundeke namhlanje isahluko sesishiyagalombili okuyisahluko sokugcina. Imoto kaThabo yayisihambe yaze yama phambi kwesango lakwaNombolo 755 Magwaza Road, Imbali Unit 3. Ngesikhathi nje uLindo eselungiselela ukwehla ukuze avule isango, kwangena ucingo oluphuthumayo kuThabo lumbizela kubo eScottsville ngokukhulu ukushesha lokho. Lokho-ke kwaphoqa ukuthi uThabo angabe esangena kwanhlapho, kodwa izikhwama zomngani wakhe azithulule khona esangweni. Uxole Lindo mngani wami, ngizobuye ngibuye. Kusobala angeke ngize ngiduke. Ake ngiphuthume ekhaya ukuze ngizwe ukuthi bangifunelani kangaka. Bangidingelani kangaka. Zixoxa nje izinsizwa zidiliza izikhwama ebhutini yeJeep. Wehla uLindo wasala nezikhwama zakhe. Wasondela esangweni walithola ukuthi alikhiyiwe. Walivula ngokusaba uLindo engazi noma udukile yini njengoba ayengamtholi nje unina ocingweni. Ngenxa yokusinda nobukhulu bezikhwama waphoqeleka ukuthi aqale athathe esikhulu ebese egcina ngesincanyana. Wazithatha waze wazibeka evulandi. Waphinda futhi uLindo wabhekisisa inombolo yomuzi, wayibona ibhalwe ngezinombolo ezigqamile ukuthi 755. Sathi gidi isibindi wabe eseqala engqongqoza. Nakhona njengoba engqongqoza wenza ngokusaba. Ngokwakhe wayesalindele iphimbo elizombuza ukuthi ngubani loyo, noma lithi ngena. Kunalokho kwavele kwavuleka isicabha. Kwathi memfu umuntu wesifazane athi uma embheka wambona eyintanga yakhe. Muhle nangu umuntu wesifazane. Uthe qhwi, ulingene ngomzimba, wase ethi ukuzotha ngebala. Unesikhumba esihle esibushelelezi esiphuphuzela uboya kancane. Wayengakazenelisi ngokuzitika ngobuhle balomuntu wesifazane uLindo ngesikhathi ezwa elimtoti iphimbo leli elithi, "Sawubona bhuti," emoyizela qede kuthi faca ezihlathini. "Yebo sisi, ninjani kodwa?" kusho uLindo amehlo ewadilizela esifubeni. Emzimbeni ubhince ithawula elihamba phezu kwamabele, nawo okubonakalayo nje ukuthi mancanyana futhi awabhekile inhlabathi kodwa abheke yena uLindo. Isifuba esivele sisulekile. Ithawula leli kubuye kube sengathi liyehla kancane, kuvele izinsonsumbana zalawo mabele okungathi awejongosi. Ngiyaphila. Ngicabanga ukuthi unguLindo kuhle. Intokazi imebe ngamehlo, isheshe iwabalekise ingafuni ukuba ahlangane. Nginguyena impela. Nami ngicabanga ukuthi kukanhlapho lapha ekhaya, aphinde awehlise amehlo akhe uLindo. Lapha okhalweni ithawula liyazintantela nje. Kwavele kwacaca kuLindo ukuthi intokazi ishile lapha okhalweni. Ithawula lize liqale ukubambeka lapha emaceleni kwalapho kuqala khona imilenze. Libambekile impela ithawula lapho ngoba selize laba nomqhewu owenza ukuthi kulokhu kuvela amathanga. Kuvela amathanga okungathi awetshitshi elisahamba umkhosi womhlanga. Yaze yapakisha nansi ingane bo. Ikhuluma yodwa buthule insizwa. "Umama wakho uke washo ukuthi uzofika. Ngicela ungene uhlale lapha kusofa. Izikhwama ngizokufakela."
wancipha uSindi wama ngocezu phambi kwaso isicabha enzela ukuthi uLindo angene ngaphakathi endlini. Ngiyabonga sisi, waze wanobubele bo. Ngizosithatha lesi esikhulu, siyasinda, angeke ukwazi ukusiphakamisa. Wasiqukula isikhwama sakhe esikhulukazi uLindo. uLindo wayezitshela ukuthi intokazi izosuka phambi komnyango imdedele kahle angene nesikhwama. Kunalokho yavele yancika yathi ne ifuna uLindo akwazi ukungena kahle. Ngesikhathi incikile ibambe isicabha, uLindo akazanga noma sasizibuyela yini. Kwamphoqa-ke naye uLindo ukuthi angene ngalo ucezu emnyango. Ngesikhathi engena ngocezu kwasho khona ukuthi umnyango mncane. Isifuba sikaLindo sathintana namabele alosisi. Kwasiza khona ukuthi uLindo athi ukuliqhelisa ikhanda lakhe ngoba kwakungacishe kuthintane nemilomo kulokhuya kumpintshana. Ngesikhathi ubuso bukaLindo budlula phambi kobentokazi, yamoyizela kancane intokazi yabe isithi, "Umuhle uyazi, umuhle njengomama wakho." Nakuba kwamthusa uLindo ukuthi anconywe ngumuntu wesifazane futhi oyintanga yakhe, kodwa waba naso isibindi sokuphendula athi, "Ngiyabonga. Mina ngibona nguwena omuhle, kunguwena omuhle." uLindo equnga isibindi emuthi nhla ebusweni obabubuhle ngendlela yokuthi bunesithunzi nje sobuhle. Ngesikhathi engena endlini yokuphumula uLindo esathalaza ebuka ubuhle bendlu, intokazi yafola yaqukula isikhwama esasingaphansi kwalesi esasithathwe nguLindo. Ngesikhathi ifola lwavela lonke ngemuva lamathanga entokazi. Wazizwa eshaywa ngamahloni uLindo esezizwa enokufudumalelwa yigazi. "Ngena Lindo, ungesabi, uhlale nje lapho kusofa. Yikini lapha, kumele ukhululeke," yasho intokazi yathi chwa kusofa obhekene nalowo owawusanda kuhlala uLindo. Ithe ihlala nje intokazi yabe iphambanisa imilenze. Ikwenza nje lokho ithawula belivele liveza umqhewu ngesikhathi isamile. Kwaba nje ukuyiphambanisa imilenze kwavela izitho zomzimba ezikude kakhulu. Wadideka uLindo ezibona ebhekene nenselelo kumuntu wesifazane aqala ngqa ukumbona. uLindo walandelisa ngokuthi abe ntshalantshala, "Angibange ngisakutshela igama lami. Kwaphela manje ukushalaza kuSindi. Mina nginguSindi, ngizalwa eGoli. Kodwa-ke okwamanje ngihlala khona lapha eKZN. Lapha ekhaya ngiyasiza, kanti futhi singabangani abakhulu nomama wakho," esho elokhu ezama ukulidonsa ithawula elalilokhu liveza okwakumele engabe kufihlwe yilona. "Ngiyajabula ukukwazi Sindi. Mina-ke vele usuyangazi. Ukhona yena umama? Okwamanje akekho, usathe shelele, kodwa uzobuya khona manje maduze. Kuzomele ngikutshengise ikamelo ozolala kulona," esho esukuma uSindi ezilula ebheka phezulu. Cishe ukunwebeka kwakhe ezilula ezamula yikho okwenza ukuthi ithawula lixege emzimbeni. Wathi eqeda nje ukuzilula esethi uyacosha isikhwama ukuze atshengise uLindo lapho ezobeka khona izikhwama alale khona, laqaqeka lawa ithawula. "Hayibo, lenzani leli thawula?" kuthuka uSindi ephuthuma ithawula elaseliphansi emaqakaleni. Wathi eqala elithatha ithawula emaqakaleni, wabe sebone yonke into uLindo. Ithawula liwa nje, uSindi akagqoke lutho ngaphansi kwethawula. "Kodwa lingenzani nje leli thawula?" uSindi eselibhinca kabusha. "Khululeka Sindi, angibonanga lutho mina.
kuMoyizela uLindo. Liyangihlaza nje leli thawula. Siqala nje ngisho nokubonana usubona izinto ezifihliwe ezingalena futhi ezinabanikazi bazo naye eMoyizela. Okusho ukuthi ukuvakasha kwami lapha ekhaya kubusisiwe. Hayibo Lindo. Bona umama wakho engathini nje esezwa ukuthi ingane yakhe isibone izinto ezingaphezulu kwayo, uSindi esesiphethe ngesandla isikhwama leso. Hayibo, umama wazi kahle ukuthi wazala insizwa futhi ezwana nezintokazi ezinhle njengawe nje, esho esukuma naye uLindo. Balandelana kanjalo uSindi ehamba phambili eseyotshengisa uLindo ikamelo azolisebenzisa. uLindo ulandela nje, uyazitika futhi belu ngabo lobo buhle bokubumbeka kamnandi komzimba walentokazi. Pho inyathela kamnandi, kanti futhi nezitho zayo zinhle, zinamantshweba okungathi awengane. Kwase kuyigama nje ukuthi kusekhona umshado phakathi kukaPheth noSindi. Iloyo naloyo wayezenzela okufiswa inhliziyo yakhe. Nakuba babefihlelana izinto ezingamanyala ababezenza, kodwa izenzo zabo zazifana nje namanyala enyoka. Uthando lukaPheth noThula lwaluvutha amalangabi. uThula wayeke afike avakashe embali, alale ngisho ukulala uma nje uSindi engekho. uSindi naye wayesevame ukungalali ekhaya, abike ukuthi usavakashela ubabekazi wakhe owayeganele bude buduze noMgungundlovu eMkhambathini. Nakuba uLindo noSindi kwakunezimpawu zokuthi bayahalelana, kodwa akekho wayefuna ukuzijuba kubona bobabili, asho ayekuzwa ngaphakathi. Babejabula bafe uma engekho uPheth, ngoba babexoxa nganoma ingani. Baxoxa ngisho nangemikhuba. Kwakuba ngokufika nje kukaPheth bazothe balunge kube sengathi akukho oluke lwakhulunywa olungahambi kahle. uLindo waze waficwa isikhathi sokuthi abuyele eFree State, engazange athole ukuthi unina uthandana noSindi. Bobabili izindandatho base bezikhiphile bazifihla. uLindo wakhohliswa ngonina ukuthi indoda ashada nayo yaba nebhadi njengomthunzi yaboshwa. Okusho ukuthi mina mntanami ngangidalelwe ukuthi ngibe nje ngumuntu wesilisa ozongithanda anginakekele. Kodwa njalo uPheth ngesikhathi eshayela isipiki sokugcina kuLindo emkhohlisa. uLindo wayengenaso isizathu sokuthi angamkholwa unina owayeseze wadabuka nasebusweni ngokuboshelwa izithandwa zakhe. Wayesecele waze wakhohlwa iDVD kanye nezithombe uLindo. Wayevele atshelwe izinto ezahlukene, kuthiwe akukho, kwabolekwa ngabangani. Uma ecele ukuthi akulandwe phela, atshelwe ukuthi abangani bathi sekubadukele. Naye waze wabuyela eFree State engazange awubone umshado kanini. Ukuhamba kukaLindo kwenza ukuthi zibe nenkululeko izithandani zokwenza amanyala azo ngokuhlukana. uPheth wayethi uma esemsebenzini, uSindi asale afake uTebza njengenjwayelo. Lokho kwenza ukuthi uthando lwabo luqine luthi ngqi. Ngaso sonke isikhathi uma bendawonye, babengakhohlwa ukuthi bahlele indaba yokuthi beqe baphindele eGoli. Ngakolunye uhlangothi uSindi wayeke ahambe isonto lonke engumuntu osemkhambathini eyonakekela ubabekazi wakhe okwakubikwa ukuthi unomkhuhlane. Wayeba ngokuhamba nje ajabule afe uPheth, ngoba naye wayenza ukufanayo
avakashelwe nguthula wakhe. KwakunguLwesihlanu lokuqala lokuphela kwenyanga. Yebo, kwakuphele inyanga kuphela isonto. Njengenjwayelo uSindi wayengekho, elokhu ahamba ngempelasonto edlule. Wayezobuya kwimpelasonto okwakubhekwe kuyona. uPet wayethe uya emkhambathini, kanti lutho uvakashele uTebza eEastwood emzini kaThiza. Lalisanda kushaya lidlule ihora lesithathu ntambama. uPet wayenesivakashi kwakhe embali. Kwakuyisivakashi okwakuthi uma sikhona azizwe engencane intombi lena. Yebo, kwakukhona uThula Nyathi owayelokhu efike kulomuzi emini bebade. Zazihleli kamnandi izithandani lezi. Kwakuzwakala ngohleko nje olwalusholo phansi. uPet wayehleka aze afifiyele uma esewaqhulula amancoko akhe umfokaNyathi. Empilweni yami ngase ngizitshele ukuthi angisophinde ngigane, kodwa selokhu ngahlangana nawe ngathandana nawe, izinto sezishintshile, kusho uThula ethene esifubeni sikaPet. Yiziphi izinto esezishintshile? Emoji jeqe ngamehlo athambile. Wabuza ibhasi ibhaliwe. Sengibonile ukuthi angisoze ngathola izibusiso emhlabeni uma ngingaba impohlo, kodwa empilweni yami nginomuntu onguwena. Wathi ukumamatheka kancane uThula. Akekho omunye okumele ayovusa umuzi wakithi ngaphandle kwakho. Hayibo Thula, ezenza ucasukayo. Yini wababaza kangaka? Esho emsondeza eduze kwakhe, qede wamuthi manqa esiphongweni. Mina sengakhetha ukuphila impilo yami. Nginjalo nje sengahlukana ngazibophezela. Esho emtshengisa indandatho emunweni. Wasondeza isandla sikaPet eduze kwakhe uThula. Wayibuka indandatho. Wayelokhu eyithintathinta ngesikhathi eyikhumula kancane kancane. uPet wayezizwa ethokomele kamnandi ezandleni zikaThula, ngalendlela yokuthi akayizwanga ngisho ikhunyulwa indandatho. Wasukuma lapho uThula esezilula, wathola ithuba ke lokuyifaka ephaketheni lebhulukwe lakhe. Wathi angaqeda lapho wabe esethela isitifu kugoloko wohlobo oluphambili ayewukhonze kabi, iGlenlivet 18 years. Wafaka ideshi yamaqhwa wabe esethi qhamu. Wathi angaqeda wabe esecosha ikani leSmirnoff Guarana, walivula wabe eselinika uPet. Ngiyabonga sithandwa sami, esho elamukela ngazo zombili izandla. Uyazi ukuthi ngiqinisile uma ngithi ngifuna ukuba nawe impilo yakho yonke. Uyazi ngike ngizibuze ukuthi engabe yini ngempela eyakwenza ukuthi uphile lempilo yakho. Awusho kahle, wawungenelwe yini? Avele ahleke uPet, engazi naye ukuthi uma eqala eyichaza lempilo yakhe uzothini. Wakubalula nokho ukuthi wayesekhathele ngabantu besilisa ngoba abanalo uthando lweqiniso. Wayiqala ekuqaleni-ke indaba yakhe nomthunzi owaphika isisu ekhulelwe uLindo. Ngake ngahlukumezeka kuleyo minyaka. Impilo yayinzima kimi, kangangoba ngaze ngafisa nokuzibulala. Kungcono-ke ukube sabonana kuzo lezo zinsuku, ngikuthobe inhliziyo yakho. Kodwa-ke akusenani ngoba kwakuvele kudaliwe ukuthi siyohlangana ngayo lendlela, ephinda eqabula estifini sakhe uThula. Bahlala njalo belokhu bephuza utshwala kwaze kwahwalala.
Kwase kubonakala ngokwehla kwebhodlela ukuthi iyaphuza le ndoda. Nawo amakani ayengasenalutho ayeyixoxa indaba ukuthi uPet kade eqalile ezicika ngotshwala. Nenkulumo nje yabo yayisizwakala ukuthi nokho sebeqala ukuba mnandi. Ngesikhathi sebelungiselela ukuyolala, kwezwakala umuntu owayengqongqoza esicabheni. uPet wabheka iwashi elisodongeni wabe esebuka uThula. "Ngubani loyo ebusuku kanjena?" kubuza uPet sakuhlebeza. Waphendula ngokunyakazisa amahlombe uThula echaza khona ukuthi naye akazi. Wasondela esicabheni uPet wafike wabuza ngesineke wathi, "Ngubani loyo?" Kwathi ukuthula kancane, "Yimina boPet, ngicela uvule," kusho iphimbo lomuntu wesilisa. Wathula uPet ezama ukukhumbula ukuthi konje lelo phimbo elikabani ngoba wayengaqali ukulizwa. Wabuka uThula oyenganake lutho ezibukela umabonakude. "Kuwena ungubani?" uPet efuna ukuphinde alizwe lelo phimbo ayelifanisa. Impendulo kwaba ngokuvuleka kwesicabha. "Hayibo Mthunzi, ufunani lapha?" uPet babaza ethuka qede ehlehla. Wasondela ngamandla uMthunzi wambamba ngengalo uPet qede wamuthi manqe emlonyeni. "Unjani nina wengane yami? Sithandwa sami, themba lami, usaphila kodwa?" ephenduka ebuyisela isicabha. "Mthunzi, ufunani lapha emzini wami?" Esephunyukile kuMthunzi, waswa ngokushesha wayoma eduze kukaThula. Ngesikhathi elinde impendulo kuMthunzi, wayesula umlomo wakhe owawusanda kuqatshulwa nguMthunzi. "Awu, kanti uhleli nomuntu lapha endlini?" uMthunzi ebeka isikhwanyana sakhe phansi, wabe esehlala kusofa wabhekana ngqo noThula. "Sawubona mfowethu," ephakamisa isandla ebingelela. "Yebo sibonene," exwayile uThula. "Eyi, nizoxola nje ngokuthi ngifike sekuyilesi sikhathi. Umuntu usuke wahlushwa kakhulu izinto zokuhamba kanti kukude eWestville." "Singakusiza ngani mnumzane?" uThula ebhekisisa lo muntu emsusa phansi emusa phezulu. "Awu, uyazi bengisathi sisazokwazana. Manje uyangimangaza uma usungibuza lowo mbuzo. Uma ngikubheka kodwa kungathi usukhulile futhi nesizulu uyasazi. Kumele sazane kuqala ngaphambi kokuthi mina ngikubuze ukuthi ngingakusiza ngani," esho ngomoya ophansi uMthunzi. "Wendoda, ungazosuka le emgwaqeni ebese uzohlanyela lapha emzini wami," wazikhuza esecishe washo ukuthi emzini wakhe. "Mina ngingumthunzi mthetho. Usungazisho-ke nawe," uMthunzi eseqala ukushintsha kungasekho ukuba nomoya ophansi. "Pet, ubani lona?" uThula ebuza kuPet oyesebukeka ethukile emi ngemva kukasofa ohleli uThula. "Ngumthunzi lona qedela ungesabi, isho ukuthi ongubaba kaLindokuhle indodana yethu," ebabuka bobabili emehlweni ngqo. "Uyabona Mthunzi ndini, ungafiki lapha sizihlalele bese uzodelela," esho emkhomba ngomunye. "Lalela la wendoda engaziwa," uMthunzi ekhomba uThula ngomunye. "Ungaphinde uthi uma ukhuluma noMthunzi umkhombe ngomunye. Mina ngingumthunzi. Uma ungangazi ngibuze kuPet uzokutshela ngami," washo wakhushuza uMthunzi okomuntu ozosukumela kuThula. "Uyazi imhlola yami phela lena. Umthetho wakho wena uyadelela. Ungifica ngihleli nesithandwa sami
ufika uyasiqabula. Ini yakho ebuza igcizelela umthunzi, ungizwile. UPhethu isithandwa sami, esho ngeqholo uThula. Mina ngumama wendodana yami, aphinde futhi abe yisithandwa sami. Umthunzi washo waze wanaba, wafinyela, wagcina ngokunaba wabe esephambanisa imilenze. Mthunzi, ngicela ungangiqambeli amanga. Mina ngahlukana nawe, angisona nje isithandwa sakho. UPhethu eziqhathulula. Ngitshele ilanga nosuku owangala ngalo. Uphinde futhi ungitshele ukuthi mzukwane ungala, wangala wathini. Washo njalo umthunzi wabafulathela. Lalela lapha wendoda, ngicela uphume lapha endlini. Usifice sihleli kamnandi, ufika uzosiphazamisa lapha. Ngakho phuma nje ngokusheshsha, ungaze uphume usuhlehla. UThula esamkhombe ngawo umunwe loyo ayesekhuzwe ngawo. Uyazi wena uma ubona mina wenza ungathi ubona umfana. Uyabona angiyindawo lapha. Ngifuna ukubona ke ukuthi uzongenzani. Wahlala waze wahleleka umthunzi kusofa. Ebona uThula ukuthi nakubo ezodelelwa ngenye insizwa ehleli nesithandwa sakhe, wasukuma waya phambi kukaMthunzi. Awuzwa uma ngithi phuma lapha? UThula esebambe ngaphansi kwejakhethi ayeyigqokile okomuntu ozovele akhiphe isikhali. Mthunzi, ngicela uphume la endlini ungaze ulimale, kusho uPhethu egcwele ukuncema. Sengingamane ngilimale. Wasukuma umthunzi wathi lacu. Umthunzi wathi esukuma nje wayedudula uThula wathi kuye, suka lapha eduze kwami. UThula owayebanjwe ngutshwala wachilizeleka lena waye wawela phezu kwebhodlela likaGologo. Laginqika ibhodlela laze lawela phansi. Ngenhlanhla langafa nhlobo njengoba lawela kukhaphethi owakubekwe kuwo i-coffee table. Wacasuka wathelwa ngamanzi uThula owayesephoqwe phambi kwentombi yakhe. Ngaleso sikhathi uyamemeza uPhethu ukhuza umthunzi ukuthi makayeke ukuba nochuku. Wathi evuka lapho uThula wayevuka nalo ibhodlela likaGologo. Wamangala nje uPhethu ukuthi uThula uzothi ehlaselwa kodwa abe ephuza utshwala, kanti lutho likhona iqhinga asephezulu uThula. Uzama ukwenzani umthetho wakho? Loyo mbuzo wawuphelezelwa ibhodlela likaGologo elaliqonde kumthunzi ngqo. Wabona umfokamthetho ukuthi nansi ingozi iza, wacwila. Ibhodlela ladlula phezu kwekhanda lakhe, lahamba ibhodlela laye lashaya umabonakude. Cishe mkhulu umonakalo owenzeka kumabonakude ngoba wavele wacisha ngaso leso sikhathi. Umthunzi owayesebonakala ukuthi uthukile wayesehlahle amehlo. Uzama ukwenzani? Ebuza ngesikhathi amehlo ewagijimisa nendlu yonke. Ngithe phuma lapha endlini, awuzwa? UThula esekhiphe ivolovolo lakhe elikhombe ngqo kumthunzi. Ngicela ungamdubuli bandla Thula. Ngiyacela bandla, sithandwa sami. UPhethu naye esehlahle amehlo esebona nje ukuthi naku kuzophuma isidumbu emzini wakhe. Mthunzi, ngicela uphume nawe, esetatazela uPhethu. Tshela lo muntu wakho ukuthi akangangikhombi ngesibhamu. Ngizophuma vele ngoba ngiyabona ukuthi angemukelekile. Washo wacosha isikhwama sakhe umthunzi. Bonke babezitshela ukuthi usigaxa ehlombe isikhwama, kanti lutho. Wathi esuka umthunzi wajikijela isikhwama kuThula ngokukhulu ukuphazima kweso. Wathuka woma uThula
njengoba isikhwama sashaya isibhamu samshaya ebusweni, waye wawa bhu phansi. Wasukisa okwayo inhlamvu yesibhamu umthunzi eseqonde kusona isibhamu esavele sawela le kude ngaphansi kukasofa. Uthe uma efika kuso umthunzi wasithi thasi, wasikhomba wasibhekisa kuThula. Kunjani-ke manje uma kunjena? Umthunzi elokhu esibukisisa isibhamu sikaThula. Ngesikhathi umthunzi ecosha isibhamu, uPet wavele wacimeza, wabambelela ngezandla ekhanda. Washona ekhoneni lapho afike waququbala khona. uPet wayeselinde ukuzwa ngayo inhlamvu ayengazi ukuthi izoqala kuyena noma izoqala kuThula. Uyangisabisa, ungithusa ngethoyizi. Umthunzi esondela kuThula owayesehlehla nyova ebheke ngasemnyango. Uyaphi? Musa ukubaleka, washo njalo umthunzi ngesikhathi ejikijela uThula ngaso isibhamu sakhe mbumbulu. Ngesikhathi ehlehla uThula wayelokhu ejeqeza isicabha lapho singakhona. Waba nje ukufika esicabheni wasivula. Uthe esethi uyaphuma wabe eselapho umthunzi. Wathi efika nje kuyena wabe emphonsa izibhakela ezimbili ebusweni. Ungishayelani? Kubuza uThula engazenzi kodwa ezwa ukufutha kwezindebe zomlomo njengoba izibhakele zahlala khona waze waziluma umlomo. Ungidelele qede ungikhomba ngethoyizi lesibhamu. Ubuza nje kanjalo umthunzi uyamnika ngamankomane. uThula okwaye kwase kungukuvika nje kuphela. Wayesalokhu egqiba ngesikhathi uPet enyonyoba eza ngemuva kukamthunzi. Wathi efika kuyena wambamba ngqi emunka mfuna okhalweni. uThula wathola ithuba lokuvuka elokhu ebuka kabi umthunzi owayelokhu epaquza ezama ukuphunyuka kuPet. uThula wazithinta emlonyeni, waba ngokubona igazi, waphumela phandle esihlahle amehlo. Usungilimaze kanjena, ngiyabuya, washo njalo uThula wasuka washesha eqonde esangweni. Waba nje ngokuphuma esangweni wathathela ngejubane esebaleka ebheke ngasemtholampilo eMbalenhle. Wathi uyamphuthuma umthunzi, wathola ehla njalo ngomgwaqo esekhanyiswe izibani zasemgwaqeni. uPet wathola ithuba elihle lokuzikhiyela endlini. Wangqongqoza umthunzi esefuna ukungena, kodwa wangavula uPet. Isikhwama sakhe wasikhipha ngewindi. Umthunzi waze wahamba ngoba esezwa uPet ethi uzofonela amaphoyisa. Kwase kungathi umlando ukuthi uSindi wake washada noPet. uSindi wavele weqa noTebza wakhe wabuyela eGoli. uPet yamxaka impilo eMgungundlovu, waqoqa konke okungekwakhe wabuyela kubo eFree State. Umuntu owayemsaba kakhulu kwakunguye umthunzi owayelokhu embelesela ngokuthi ababuyelane. Umuzi wawudayisa, imali ayithola khona, wafika wakwazi ukuqala impilo entsha noLindo Kuhle owayeseqedile ukufunda ePitoli. Kwase kusele isikhathi esincane ukuthi uSindi noTebza bashade. Babejabule kakhulu ngamalungiselelo omshado owawuhlelwa nguThiza. uTebza wayethi uma ekhumbuza uSindi ngamanyala nobunyoka ababekwenza noPet bavele baphela bobabili insini. Siphele lapho-ke isahluko sesishiyagalombili bafundi, nisale kahle. Sizobonana-ke esifundweni esilandelayo lapho sesiyichaza incwadi yethu
Amanyala enyoka ebhalwe nguMandla Ndlovu.